sengisho ukuthi lensizwa lena ebikade ngifonela ingicela ukuthi ngicela umongameli kwaphela 20 minutes ngiphika ngithi cha mina ngihlangane nomongameli mina yini indaba ningangitsheli ukuthi kwakungo9 ebusuku yini indaba ningangitsheli ukuthi umongameli ufuna ukuthini kimi bese ngisho mina ngimphendula umongameli yenqaba lensizwa kwathunyelwa umuntu wesibili ngenqaba kwaze kwathunyelwa umuntu oseParliament wangifonela uPholo wangifonela umuntu oseParliament wazichaza ukuthi ubani kwayima ngivuma ukujika eStandard Hall baqala ukungifonela ngakafika eStandard Hall bangifonela ngibheke eStandard Hall kwakusasele 35 minutes ngifike eStandard Hall ngajika eStandard Hall ngabuyela emuva eGoli ngahamba ngayohlangana nomongameli abaningi ke bakhala ngokuthi kungani uJacinta singamtshelanga thina uJacinta sengihlale naye imhlangano cishe emithathu ngahlala umhlangano naye noMkhwanazi nobaba uMkhwanazi uNhlanhla uMkhwanazi ngahlala umhlangano noPremier ngaphinde ngahlala umhlangano naye noPremier ngaphinde ngahlala umhlangano naye noPremier futhi kule mhlangano yomthathu angaze ngimfonele uJacinta ngithi akeze emhlanganweni angaze ngimfonele ngoba kwakungemina engangibiza umhlangano awukwazi ukumenywa emhlanganweni bese ummema bakhe abantu futhi nawo umhlangano oqala sasibizelwe lapha eMarine Parade sahlangana saficana sesificana khona ngoba umuntu owayebiza umhlangano wayesifuna sonke namanje njengoba sibizwe sifonelwe ulona osifonelile sibizela emhlanganweni kaPresident umhlangano kwakulokhu kuhlalwe ngo2 mina ngisemashini uPresident akangifunanga ngo9 ebusuku kwakufunwa mina ngizonikeza uPresident isiqiniseko ngoba nizokhumbula ukuthi uPresident wayihlangene neNgonyama ngayizolo iNgonyama yamnikeza isiqiniseko sokuthi uphakela umthakathi ngiyamazi angeke abantu bone mangabe ekhona lapha azobe khona uPresident akakhululeke ngeke kuze konakale lutho uPresident ufuna lelo zwi kimi ufuna ukuzothi ndoda athi ngihlangene neNgonyama iNgonyama ithi akuzukonakala lutho kunamazwe akhathazekile asaba ukuthi azolanda idumbu eSouth Africa ngenxa yakho ngathi mina President ngeke iziyenzeke lona ngayethembisa iNgonyama ngamethembisa uPremier ngiyakwethembisa nawe President uma kwenzeka kufa abantu bebulawa ngabantu abazobe behamba nami President cela ukhiphe iorder yokuthi uMkhwanazi akangibophe ngathi ngiphuma kuPresident ebusuku ngo11 ngabe ngithola ucingo lukababa uGeneral ubaba ukwali yenkosi wathi indaba wangethembisa wathi ngeke kwenzeke lutho ngicela kusasa kwenzeke lokho uthi kwenzeke ngalendlela owasho ngayo wathi kuzokwenzeka ngayo ngaye entabeni mina wengane zakwethu abanye babehleka bethi ngumfundisi abanye babehleka bethi sungazi uyokhulekela izonamba bani namhlanje ngoma umhla ka30 abanye babesho njalo namhlanje ngiyokhuleka babesho njalo nayizolo bebelindele okubi kwangenzeka ayikho into eyimfihlo ekhulunywe phakathi kwami nomongameli abanye ke omunye nje izolo ngifonelile wathi ayiphakela sengiphoxeke kabi umuntu omkhulu wathi sengiphoxeke kabi manje kuthiwa wena usunikezwe imali uPresident usho umuntu okade engekho uthi nginikezwe imali nginikezwe uPresident ngangena ngigqoka amashoba kuPresident ngibathe nalo ibhayi ngigqoka uBrand oRust namashoba ngiqimbile ngangena ngahlangana naye ngigqoke kanjalo ngaphuma ngigqoke kanjalo ngangena nongizwe nomholi lona esasamba naye nongubani sangena sigqoke kanjalo saphuma sigqoke kanjalo akekho umuntu owaphuma nemali lapha abantu abayeke ukuqagela izinto ukuqala okwesibili abantu abayeke ukuthi mabezonda ubaba uRamaphosa uPresident bese befuna sonke simzonda mina ngizondana kodwa engakutshela uPresident ngamtshela uPresident wazi wangibuza ukuthi ngafundaphi ngoba ngamela ukudoda lapha na mina ngamtshela uPresident okokuqala wayizocela uPresident ephakamisa isiphakamiso sokuthi singakwazi ukuyihlehlisa lento ingabi ngomhla ka30 ngamphendula uPresident kathi ngeke kusenzeka President ngoba okokuqala ukuzohlangana nawe bekungahleliwe kungcono ngoba kade sayiqala lento siqala isimemeze ukube kwenzeka kwasheshe kwahlehla kwasori kwahlaleka ngabe sani saselula isikhathi kodwa ngase ngimqinisekisa ngathi hayi President njoba President efuna sihlehlise akakhululeke umhla ka30 deadline akusho ukuthi kusebenza kuphelile
sicela ukuthi azi ukuthi upresident kuzoqhubeka even ngomhla ka5 kune march evele ihleliwe ngomhla ka7 kune march ngomhla ka10 kune march kuyaqhutshekwa ngoba inkinga akayiphelile. Wabonga upresident wacela ukuthi sigcine ukuthula wakufakazela ukuthi uhlanganile neNgonyama kwasiyamnika isiqiniseko ubezocela leso siqiniseko kuphela. Ayikho into embi esixoxe ngoJacinta akuyona imarch and march ebifuna upresident. Upresident befuna uphakela umthakathi wabiza uphakela umthakathi. Uma ngabe dinga uMangobese uzolanda uMangobese futhi njengoba kade bize mina ubebize mina bakuphoqa kusuka ngo2 emini bengifuna bazokwayo ushaya u9 ebusuku. Ukube ke babemdinga nayo uMangobese babezomfonela bembize akumina engangibize umhlangano bakwethu yekani ukuthi uMangobese ngamshiyelana akumina engangibize umhlangano. Professionally you can't be invited in a meeting and then wena bese invite abantu bakho. Ingakho mina nizobona kwezami ithombe ngishuthe nomongameli nongizwe. I can't bring even umuntu umfana omncane wami ngihamba naye ngithi akahamba ushutha nomongameli because that's how much I respect this. I can't bring anyone uyeke ukuthi asimbiza uMangobese. I can't invite even my own child yayikhona emotweni ukuthi izoshutha nomongameli because I didn't even want to sit in that meeting. Umongameli ngiyubani mina ukuhlangana nomongameli. Angaze ngihlangane neNgonyama yimi engisebenzela iNgonyama yimi ifela Nkosi yimi engifela iNgonyama yimi engivinjwa eNdlunkulu uvimba wonke umuntu eNdlunkulu ukuthi uphakele umthakathi asondele eNgonyameni. Abazi ukuthi angifuni ukusondela eNgonyameni ngiyosondela eNgonyameni mhla iNgonyama ilele kwagogo yavuka inegama elithi ayilande mina ngiyosondela ngalelo langa. Angidingi ukuvela ezithombeni neNgonyama ngoba isithombe ngiyosishana eNgonyama kuyoba into eyoba umlando weingane zami njengesithombe engasishana noShenge. uShenge ngahlangana naye ngimncane kodwa nginezithombe ezu3 zakhe ngahlangana naye ngina 9 bengimbona almost every weekend for the rest of my life kodwa angaze ngishuthe naye zonke lezi ikhathi. Asikufundeni lokho eingane zakwethu kubantu abakhulu akuveli ukucambukelwe nje ngoba kwenzeka amaphutha ugcine sekukhulunywa nezinto okungezona nokuvela nje kwezithombe kaMongameli kwakuyona into ebihleli ukuthi kufanele ivele ngoba bekufanele kwedlule lokhu ebese sibuyela siyohlala phansi noMongameli ebese sibuya ke sisho ukuthi nakho bekufanele kwenzeke. Akukho ukubo kwenzekile. uNkulunkulu uyalithanda lelizwe. uNkulunkulu weseke okuhle. uNkulunkulu ngazo zonke izikhathi uma ngabe bona abantu bakhe behlangene ngokuhle uba phakathi kwethu njengamanje uNkulunkulu phakathi kwabantu base South Africa. So ke